ku-wrong nayo ibandla kuyona yonke le issue le yenzakalayo mali ngathi cha nathi ake sihambe. Mhlawumbe ake ngithi webudlamini uJesu bethanda ebusuku emina bonakala phakathi kwabantu. Oh, I love it. Angazi noma ngiphendule. Uqedile. Just that. Bebonakala bethanda ebusuku emina phakathi kwabantu. Uthi ngoba bavikelayo ngonamandla. And I will defend their cause. Landmarks, borders, and territories. They are very serious. Sesingakushintsha, but with God, borders, landmarks, and territories are very serious. Ukuthi ubani ukuphi wenzani. It counts. It counts. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for tuning in. I'm your host, S.C. Dlamini. This is a Christian platform. If umzalwane ke la, I give you this assurance ukuthi usendaweni right kakhulu ngesikhathi esi-right. This is a platform whereby ke sibuka zonke izinto that has to do with the church, the body of Christ at large. So uma umzalwane kusendaweni right kakhulu. Sibonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanibusisa nifihle nonke lapho emakhaya. Igama lami ke njengoba sengishilo ku-ST wakwaDlamini, ngangithola ke nasey'nkundleni ey'hlukahlukene zokuxhumana ko-Facebook, njalo nako TikTok egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, sibonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu. But before we start, can we just pray and then see straight kwinkulumo yethu yanamhlanje kwi-guest yethu ngizoyi-introduce in no time egameni lika Jesu. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. We pray, O God, uNkulunkulu wethu engcwele, nakuzo zonke inkulumo ezovela lapha kule ndawo. Sikhulekela Baba ukuvela ke kwamandla akho uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu. This is not about us. uNkulunkulu wethu onamandla. We pray, O God, in the name of Jesus Christ, that you become a center of this conversation. In the mighty name of Jesus Christ. Makuphele ngathi ke kuvele wena, singaveli thina, kodwa kuvela amandla akho uNkulunkulu nobukhulu begama lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo nezibongo ke zikufanele zonke wena uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, my God, as we are about to start, uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, through the frequencies uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu. Sibukela ngabantu who come from different walks of life. We pray, O God, uNkulunkulu wethu engcwele, that you meet them from their point of needs in the name of Jesus Christ. We even pray for our land. Yes, in the name of Jesus Christ. Yelula baba isandla sakho uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray. Amen. Amen. Angithatha lithuba ke ngamukele ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha umama lapha osivakashele for the very first time, and I believe not for the last time. I believe so. I also believe so. Ni right mom? Siyaphila kakhulu. Apostle Nhlangothi, mhlawumbe ngithatha lithuba ngikunikeze nje, even for those who are seeing you for the first time, mhlawumbe nje sizongena engxoxweni yethu. Angiqale ngokubonga ukuthi ufikile uzoba nathi lapha namhlanje. Siyabonga kakhulu. We feel so honored ukuthi ube lapha nathi namhlanje. Siyabonga kakhulu. And for the sake of those who are seeing you for the first time, if you were to give your introduction nje kubantu bonke nakubazalwane bonke, namba besibukela lapha emakhaya egameni lika Jesu. Angibikelela babudlamini egameni lenkosi uJesu, angibikelela abazalwane bonke abasibukele emakhaya. Umpostoli Nhlangothi sibongo sakhe sasemzini ushadela kaNhlangothi kokuzalwa kwaGoqo. Okay. Yes, so ufikela ku ministry akana sikhathi eside, because ukungena ku full time ministry ngingene ngo 2008 full time ministry. Wow. As much as bese kunesikhathi kakhulu. I remember into yobizo yafika phezulu kwami. I was very young in the Lord. Ngangisindishwe ku-August, and then ubizo angazi khona ukuthi ubizwa, but amazwi bangibiziwe azofinyelela endlebeni yami
ngoNkulunkulu ezikhulumela yena nami ngoJanuary the following year ngisindiswe mina nini August ngicwalisa amandla kaMoya oNgcwele ngo-October ngoJanuary ngezwe kuba kukhona I remember mangibizwa was asking around ukuthi khonto okuthiwa kubizwa I was so blank about izinto ezikanjalo but ke ngifika kanjalo ke into yoba ngibiziwe uNkulunkulu angiphi ithuba after esengibizile ukuthi ngikwazi ukukhanda into yokuphila I got a chance ukuthi ngiyafundele umsebenzi ngibe ne profession engekho in line with ubizo and thereafter ngasebenza only for 13 years emva kalokho ngangena kwi full time ministry yes so at the moment uMpostoli Nhlangothi uyi leader and founder yebandla Proclaim Jubilee International Ministries based emakhaya asemnambithi la bafundisa abaningi beke bakuthokozela mhlawumbe bakhona ngikhuluma mina ke indawo la bakhulwa ngeshumi ayisuke sisiningi bandla masifike 500 sure so that's where I'm pastoring the work ngomusa kaNkulunkulu ke usuka lapho ke uya ukukhulisa uNkulunkulu ngendlela ukukhulisa ngayo umsebenzi so yeah that's the thing about uMpostoli Nhlangothi engayisho okwamanje yes mhlambe enye izinto engizoyisho ngoba it may end up pop up ekubizweni kwami ngizithole ngibizele ukubhaleni okay ukubhala kwami kusuka ubhala incwadi kwami kusuka ubizo lami lihamba luzozithini mhlawumbe kuyona into engibeka la namhlanje kuzothinta izinto esithinta izwe right like now I've got this book that I've written here I'm sorry abanye bayayazi cishe futhi kubona babukela sebeke bayithenga understanding the spiritual atmosphere of the Republic of South Africa yes that's the book I've written engicabanga ukuthi kusuka lapho nokuthi uma kuzokhuluma ngalama issues akhona ngibona ukuthi it would not be good for me to keep silent ngoba akusiyo into mhlambe esifika ngehype nje ukuthi there are this current news kodwa into efika ngokuthi kunento uNkulunkulu ayifuna kimi in the book we address even the issues of the land value of the land lezo zinto ezinjalo and I must say the book I'm talking about I think ngibhale a very small percentage of what God has put in my heart and I believe after this definitely vele ngibhizi nge-follow up book yayo addressing the issues of Africa and South Africa at large yes from the spiritual perspective not only biblical perspective but spiritual perspective many a times as abazalwane we come to the point whereby I think I'm getting carried away. No. Just Right. Very interesting. Because many a times as abazalwane kunezinto esihamba ziqathaka endleleni sinje ozwa sekuxoxa ukuthi obaba ubani abafundisi obani babephethe into enje kube sengathi history ethize uyabona izinto ezihambe zesilahlekela amongst others zisilahlekela izinto zokubuka izinto kakhulu from the spiritual perspective uyayibona lonto leyo kanti ilapho ke abazalwane bakhelwe khona ezweni likamoya that's where as abazalwane we get understanding yokuthi singobani that's where we get our identity ukuthi singobani and how to approach how to approach izinto ezenzeka ezweni lethu how to approach nje nezinto ezenzeka ezimpilweni zethu uyabo so into ke yami neyenza ukuthi ngizithola ngela today ile yokuthi I've got this passion engasifakanga yona efaka uMoya oNgcwele to understand izinto zezwe ngeso likamoya the spirit world because one of the things engicabanga ukuthi zingihlala kabuhlungu ile yokuthi sibukeka njengebandla sisilele emuva kakhulu oh my God uku-understand ukuthi makukhulunywa ngezwe likamoya kukhona into enjalo you'll find us asabazana ngesiagwisha ngezinto ezifana no spiritual warfare and you'll find us saying ayikho into to spiritual warfare like sibe braved ayikho lonto and then ngaleso sikhathi mhlambe kusho umuntu ombonayo to trap into ezithize zezwe likamoya and udinga umuntu o-equipped divinely ukumlekelela uyabona so manje lo muntu kusafuna ngiqale ngimconvince ukuthi mfethu
kunezwe likamoya Yeah, ne? and lapho ezweni likamoya ziyenzeka before now sizobheka into yokuthi how do we deal with the matter. I hope Maybe you Mama, before we even go straight to the heart of this conversation, ngiyafisa ukubuza nakuleyo ukuthi isikhathi esikusona njengamanje kuningi kuyenzakala, the issue of illegal immigrants njalo njalo zonke lezi zinto, economy nje, everything and everything. Like the position of a church, like what position should we take as a church? Umbuzo wakho ngicela ukuphendula ngoMatthew 16. Engicabanga mhlawumbe ungazithola uMatthew 16 uzoba inhliziyo yale nto. Okay. Asimxoxe nje singamfundi simxoxe. Okay, uJesu uhlala nabafundi bakhe na? And uJesu uthi abantu bathi ngibani? Bathi ngibani? Hayi bayasha, abanye bathi uElijah, abanye bathi uJohn and so forth. Okay. Abo uJesu nina ke nithi ngobani? Okay. And then uyaphendula uPetru. Uthi uPetru when mhlawumbe banika ke nama-answers abo vele, and Petru says wena uyindodana Yo madad. kaNkulunkulu ophezu konke. Uma esho njalo uPetru, that's where the whole narrative changes. Because ubengakabi uPetru phendula esho njalo. Uboy Simon. Which means the reed. Fine. So usethi uJesu mayiphendwa njalo because lento awuyembulelwanga inyama Hey madad. negazi, which means you moved to find this. You moved to find this. Awungiphendulanga usenyameni. Kukhona la usuka ngena khona, which means kunomnyango Petru ovulelwe wona. The minute ngeqala ngibuza lo mbuzo kube khona umnyango in the spirit realm ovulelwa wona. Wawusungena kuwo. Kulomnyango wathola lempendulo onginika yona. Usethi ke I will be unfair uma ngabe unginika lempendulo ebese ngikushiya njalo. Uthi ke as from now you are just no longer Simon, you are Peter. Peter the rock. Jesus says that who is the rock of ages. So there is an elevation eyenzekala. Uthatha uPetru from uSimon uzombeka uzothi you are the rock. Fine. Which means I'm the rock of ages. Yitshe mina laphi kwabakhe. So you are me. For the fact that you got to identify me correctly, uyimi. Ngiyakuvumela ukuthi manje uyimina. Abe saqhubeka. I said upon this rock, phezu kwaleli dwala elinguwe, I will build my church. Then it is Jesus, Peter the rock, and the church that is built upon uPetru. Uyayiqonda. So now Peter has the characteristics of Jesus. So the very same church elizokhandwa phezu kaPeter lizoba nezimpawu zikaKristu. That's the approach. That's the approach to the matters of life now. I hope I'm making sense. Leyo ke approach manje. Ethi now i-perspective, indlela obuka ngayo izinto Petru usuyibuka njengami. Ibandla lakhiwe phezu kwami lizobuka njengawe wena ubuka njengami, sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabaapostoli. Angithi? Okay. They laid the foundation and were built. So we copy. That's why Paul says that bonelani kimi. Oh my God. He was sure of ubudwala bakhe. Akhe edwaleni nani yibani amadwala. Then you begin yonke into ke yashintsha ke manje isizobuka izinto zonke ezenzekayo kweendle. Yiya ku Psalm 81. Jesus says, I have said ye are gods. Ngitheni wonkulunkulu nina. Hey. Now I'm putting you to the position of rulership, position of authority. It was not just the ikumnika igama elisho Petru, but it was positioning him. Empositiona kanye nebandla lakha phezu kwakhe. Ngikupositiona kwindawo ke manje wena Petru kanye nebandla, indawo yokubusa, indawo yobukhosi, ngitheni wonkulunkulu nina. It takes us to the place of the land now. Oh my God. There can't be rulership unless there is the land. It takes us to the place of authority.
Asikwazi ukukhuluma ngokubusa kungekho gunya. Asikwazi ukukhuluma ngegodliness kungekho gunya. Phezukwani phezukwezwe. Now it boils down now la ukuthi liyini izwe. That's the question efikayo ke manje. What is the land? It's a pity ngesiZulu sithi izwe nje. But yeah. yes, what is the land? And mhlambe before sizothi what is the land, ake sibuke ukuthi iyona inkosi uJesu bis approach kanjani izinto. uJesu would approach in the ministry yakhe nje yonke ehamba emhlabeni ngezinyawo yayi approacha ukuphila in totality. uJesu ngokolimi lamanje ayikho department obungangumthole kuyo. Right from entrance point yakhe efika emhlabeni uzofika during the season of census, Department of Home Affairs. Sure. Hey, right from ukufika kwakhe emhlabeni nje uzongena ngo Department of Home Affairs. Umefika lana, then you go to one of the very itching current affairs is illegal immigration. Sizobuyela kulela verse engiliquotile to attend that. Okay. But bona uJesu ke manje ezongena nje la uzo introduce the Home Affairs. And then he sends us leyo. Yeah. Then ke uyabuya uJesu. uJesu simthola address ama politicians of his time. uJesu address iSanhedrin. That is a Supreme Court plus Parliament of Israel. Okay. Abafarisi labo nabaSadusi. Izazi imithetho. Yeah. Abantu bebeshaya imithetho be collect ama taxes, you name it. Department of Justice siyamthola uJesu. Siyamthola uJesu ma politics. Yeah. Addressing uzothi Herod go and tell that old fox. Yes. And they approach into the politically approach direct without ukuyalena le ubengana nazi. Yabona. So siyamthola uJesu ka defense. Nanga uJesu kulethwa sifazana ophingile. Lapho it's law, it's defense, Department of Justice, like it's just there. Yeah. Ne? Department of Health, Department of Education. Yeah. It's all over the Bible. It's all over the Bible. Yes. So uJesu approached everything in totality. But we approach eguphi? We approach with seat of kingship. Ekhuphuka nebandla mhla ekhuphula uPetro. It was very important for Jesus to say, okay, wena Petro, ngiyakususa kwi-seat leya akathi kuyona angisathi nje nina nizisebenzi zami kodwa ningabafowethu. I understand. Ususe qala uPetro before abasusa bonke. What I say, you are no longer wena uSimon. You are Peter. And upon this rock I will build my church. Yabona? So umsukemisa nebandla. Uzombeka lapha. uPetro udlula kuzo zonke lezi zinto, uphika uJesu and the staff akusekho ukujika because ukhushule nebandla. Kwathi kune perspective buka izinto ezweni likamoya. Buka izinto from my eye, through my lens. Manje wena kanye nebandla. Okokuqala lokho engicabanga ukuthi sisilele kakhulu sabazalwane, ayikho uJesu idepartment angayadosanga. There is no department angayadosanga uJesu. Yes, katsaka. Sure. And a approach eqonda ngqo. Exactly. Engayi lena le. So ngicabanga ukuthi sinayo ilekhe lapho ngoba many times sizothi abazalwane abafuna ba involved ba current affairs yere kanti abazalwane athola guidance. Omunye umuntu une potential yonke yokuspecialize kulo ndawo but kazi njengomzalwane ngiyakhona yini ukungena kulento. Angimoshi izinto, angilimazi ubuKristu bami. Mhlawumbe this will help abazalwane kade benokuhesitate isikhathi esiningi ukuthi no, you're on the right track. Keep running la. That interesting. Yabona uthinta, that's very quite interesting. Government wenza the way yenza ngakhona. Indlela siyabona nabantu bayamasha and stuff. I remember I had a conversation with one of my brothers. Ngithi mina angazi mhlambe ikhona into wrong if us as a church we do a public demonstration such as they are doing now in the name of fighting for the country as they are doing. Let's say manje we are seeing umzalwane maybe being part of what they are doing. Maybe no vandalizing stuff like they're just walking. Okunye mhlawumbe uthola ukuthi ke now it's a church doing exactly what they are doing but egameni lebandla. Is it wrong now doing that public demonstration because ngiyazi abanye they having that mentality ukuthi no, we are praying in our sacred spaces. Thina siyathandaza la isuke sikhona khona but omunye uzothi what is that the church did
in a public space. Yeah. So kurong na ibandla kuyona yonke le issue leyenzakalayo mali ngathi cha nathi ake sihambe. Mhlawumbe ake ngithi webudlamini uJesu bethanda ebusuku emina bonakala phakathi kwabantu. Oh, I love it. Angazi noma ngiphendule. Uqedile. Just that. Bebonakala bethanda ebusuku emina phakathi kwabantu. Eish. And mela phakathi kwabantu uJesu ulwela ispace. Bengabe emdibi. Let's go back to the positioning of the church. Sure. Many at times izinto zishaya ngoba sisuke ku position as ibandla. Yabona. Angithi ke lalela. Uzothi ke na wena Petro ngoba sewushilo wathi wena John. Oh sorry, wena Simon. Ngoba sewushilo ukuthi mina ngiyindodana kaNkulunkulu phezkonke. I pronounce you as Peter. I pronounce you as me. Oh my God. Okay? Usethi ke ngithe kuwe namasikhuluma lana ngathi ayikho rulership unless there's a land. Then he says, ngikunika izihluthulelo. I give you the keys. Aiza se South Africa noma zakuphi zombuso wezulu, right? Aqhubeka. Okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. The wild ukuba wild we authority. Hayi okubophe in your boardroom. I understand. Okubophe, like the scope is so wide. Now, uthi okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshwa ngithi okukhulula emhlabeni nasezulwini. That is the matter of legality and illegality. Sure. Usu positioniwe. Usu understand the spirit world and its functioning. Weba Mdlamini, asina choice. Uma sithi siyakholwa, we're going to operate in the spirit world. Nobu uyaphika, nobu uyakuvuma, we just don't have a choice. If for the understanding yokuthi siguqukile, samukela uJesu njengenkosi nomsindisi. And then sithi thina sina okanye language esisindiswe ishiwo leyo uba silibandla likamoya kanti muphi umoya? Sure. Once athi silibandla likamoya ngoba kahle kahle umuntu osindisiwe ngokwelanguage esidwe manje ngoba umuntu osindisiwe kahle kahle into ekhona umuntu ophendukile. Khula ngumuntu ophendukile. Yes. So uma ngiphendukile uyabona uPetro mayizosuswa from Simon to Peter kwakuyingxenye ethize yokuphenduka. Yeah. So now emu authorize ukuthola okhiya abathize, okay? Ngunika ihluthulelo zombuso wezulu okubophe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe, okukhulule emhlabeni nasezulwini kukhululiwe, legality and illegality. Then ibandla selipositioniwe ukubuka izinto ngeso likamoya futhi lisebenze kumoya. Okay. Selikwazi ukuyibona into ile. This is legalized ukungena ezweni lethu. This is not legalized. Sure. And address it ikude. Nobi bingafika siyibone ngamehlo la. Imanifesta. Izobe sitheneka amandla. Because si addressile in the spirit world. In this book I've written ngikhulume kakhulu ngezwi likamoya. Oh madoda ayike ngikophe khona noma ngakhona ukuyithola ngifuna ibe seduze ayike ngikhona ayithi ngiyithathe. Ithathe baba. Ithathe. Ngikhulume kakhulu ngale ndaba yezwi likamoya lapha. I'm so sorry. Ukuthi iyashaya lento. Thank you so much. You can just open for me please. Lengikhuluma khona ngelento ekhuluma khona spirit world. No it's fine ngivule eduzane. Yeah. But I'm not going to read it now but okay. Yes. Okay. Yes. Okay. So now iyahlupa lento ukuthi sifike sithi silibandla singabantu bezwe likamoya kodwa asi operate khona. Okay. And zonke izinto bathi isehla ngaphezulu. Okay. uJesu ke uma ezomphakamisa kanje uPetro ne? uJesu uma ezomphakamisa kanje uPetro uthi thatha ama departments la sikhulume ngayo uwabuke kanje. You understand? Khuluma positioning manje. Uwabuke kanje. Uyambona uJehu? Yeah. Uma ngabe eyohlasela.
ukuthi uthi umlindi Oh madoda. uthi ngimi ku Watchtower ngibona ozayo uza kude uthi uma eza angimazi ubani kodwa ukushayela kwakhe ushayela njengokuhlala jail position yebandla le Sure. ngibona i-invasion of our land ayikafiki ngibona kude kodwa indlela eza ngayo ne-destruction ibandla limi ku-Watchtower sengikhuluma ngebandla liku-position njengamanje Okay. limi ku-Watchtower webaba Dlamini ngizomention ubaba NJ Okay. Yeah. ngalento engizoyisho Yes. ubaba NJ kunezinto eziningi ezibonakala manje azibona Yes. Wakhuluma yes, ngazo. Yes. No, you was a very ahead of time. That's the position of the church. And one of the things ubone si-invadwa as a land si-invadwa ama-false prophets and false teachers. Sure. Then uyambona beku-position ethize one egama engeke ngilisho but abazali bazokwazi because kuyasikhulate leyo video leyo ku-social media Yeah. la akade ekhuluma khona ngikhuluma mina ngomprofeti thizeni ofikile la eSouth Africa wenza exactly umonakalo wakho nje baba NJ unjengoba unjalo futhi wawubiza ngegama baba NJ kuleyo lokho Kuleyo video. kuleyo video and you ask yourself ukuthi wayeyibone kuphi wayibona ngenxa yeposition. Sure. Oh. And once you see into silibandla si-positioned correctly, we begin now ukudila nazo lapho. Okay, asihlahla kakhulu. Okay. Siye ekufikeni kwabebala limhlophe La. eNingizimu Afrika. Yes. Uma befika abantu abebala limhlophe eNingizimu Afrika, azange baqala ukudla land, baqala ngoku-invade our women. Sibeletho. Okay. Okay. They were raping manje our women. Okay? Yeah. What has happened to must receive ama false prophets? Akekho umuntu ongena ezweni lakho engathakethile isibeletho oqala. Sure. Ngoba isibeletho women by a place of covenant. And most women abathakethwayo are the virgins. Ngoba ila if umuntu azongena ezweni lakho engathi uJesu uyasho nje kusami ku chapter 10 ka John isela lizi kunyaka ku Whoever. we can't speak of illegal foreign nationals only as illegal foreigners but as thieves. That's a fitting word. Sure. That's a fitting word according to me. Because sithe uJesu engena emhlabeni was introduced through i-census. Wangena ka Home Affairs efika emhlabeni. You go back amadodana kaAbraham ka Jacob Okay. uma ngabe ezofika eEgypt. There are things azoba ama-asylum seekers lesigijimela kuyona kakhona. Okay. Right. Uthi uJoseph amekhuluma nabo abafana lalela I will introduce you Yo. kuFaro. That's the entry gate. Uma nifika lapho eFaro nizosho ukuthi nixokushwe yini indlala esixoshezweni lakithi. Asylum seeker ya introducewa and then uxoshwe yini indlala yimpi whatever. And what kind of the gain do you have for our land? We are the shepherds. Sure. Ningobani singamadodana kaJakob abafowabo bakaJoseph. Nifunani la sixoshwe indlala? Yes. Oh my God. So lo muntu uyaziwa. So akuclean kahle. Okanye akuphelele if sizokhuluma illegal immigration singakhulumi ngale yangxenye yokungena ungaziwa. Uma ngabe this lady lo usuka kaMoab. Okay. uRuth. Uruth, yes. uRuth uma ngabe ezofika la ufika la uyazintroduce. Ngithi? Yeah. Ufika ezweni ngesila. Yeah. Uyazintroduce hayi mina ngiumalokazana wakanawo. Ngafela umyeni wami. Yazeka nje. Yeah. Yazeka. Yabona? Isela lezi. Babudlamini. Ma.
The moment I decide ukusuka eSouth Africa ngiyongena kule land engiyongena kuyona ngendlela engeyona inhloso azikho right. Angikhathali ngathiwani. Angikhathali ngathiwani. For the fact that ngizongena without ukwazeka eland mfethu izimpi zonke zeBhayibheli umuzi sisuse move yale was about land and authority. Sure. Was about land and authority. And lezi zinto ngisikhuluma zonke kanje ndawonye uzobe seyicoshela umzalwane ukuthi uyamasha noma kamasha. Okay. So uzoyidecide yena. But it was about land and authority zonke. So uma ngisuka ngiyongena kuleli yazo ngingazeki after two things. Ngifuna izwe ne-authority. Uma ufuduka ku-Israel from Exodus ufuduka ufika ku-Edom. Uthi uMoses uthumela umlayezo awuvumele umfweni uJakobe that is Israel ukuba anqamule uthi asizuthinta lutho so hamba nje by King's Highway. Sure. Size siphume ngani uma kukhona kwabantu bethu akuthintekile siyokukhokha right. Uthini uEdom uthi no. Okay yahamba then bashintsha indlela right babeshintsha indlela bafika kuma-Amorites same request athi alright ngeke kwenzeke lo inkosi yami anqamuli la noma ngabe ngithanda ukuthinta lutho you know why ngoba izwe liyahaleleka. Oh, he was not lying uma ethi ngeke bathinte lutho kodwa inhliziyo yayizothinta. That is why ama-Amorites asifuni nobani ibone sinani ezweni. Yeah. Asifuni nobani ibone. Why God punishes uHezekiah inkosi after evula ingcebe ivulela ama-Babylonians. Azothi uyafika umprofeti Isaiah ukuthi la abantu abavela abantu abangaziwa nokwaziwa bavumelela endlini bavulela indlu yengcebe. Uthi hayi abantu abavela kude eBabylon kade ngigula manje bathunywe inkosi. Uthi baboniseni. Uthi ngibabonise yonke into ayikho abangayibonanga. Uthi siyazi isikhathi labo buya khona labantu basuka la eBabylon bezo babaza okanye bezo celebrate ukurecover kaHezekiah. But yini eventually bazolanda ingcebo because isolibonile. That is why there is this so much resistance. Ekutheni abantu bayabuyela emazweni abo noma cha bajike babona. Bajike babona. So now yikho kama-Amorites esethi cha and asijika thatha ikhali ayohlasela. Ulandela kahle ama-Amorites. Athatha ikhali ayohlasela. Ayabahlasela agcina ngoba baxosha abahlasela. Uma ebahlasela bawehlula right? After sebewehlulile bangena. Ababe besahamba ngehighway bebethenviseka alithi phela kunamadolobha abawadla. Yes. You understand? Yes. The very same thing ama-Amorites akade ivimba. Because ama-Amorites abene understanding ukuthi ane treasure. Abene understanding ukuthi anento ehalelekayo. Understanding yebandla about the land. Babudlamini mina ngiphumile ngaphandle kweSouth Africa on ministry. Ngaye African some of ama countries akhona. And every time ngidilika ku flight bengibonga uNkulunkulu ukuthi ngivele South Africa. I hope you get me. Bengibonga uNkulunkulu futhi ngingazi ukuthi kwenzeke kanjani mina ngibe South African and it's something to celebrate and nje ukuyi-cherish before God. Yabona. And we need that understanding as ibandla la South Africa. Understanding of the land liyini izwe. Sure. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma I think it is Leviticus 25 introduce iJubilee. Uthi ke uyachaza ngemithetho yonke then sefika kuland. Uthi le ndawo ulidayisa izwa ulidayisa kuze kube phakade. La uhamba libuye. La uhamba libuye. Usathi because me you akekho nezwe ngaphandle kwami izwe lami. Yeah. You are the sojourners along with me in the land. Yeah. Which means iland okokuqala iland nje owazalwa wabekwa kuyo uyinikiwe ingeyo yakho. Sure. Which means you are held accountable for it. That is why uNkulunkulu khona ma introduce iJubilee uthi boliphumuza izwe.
uboliphumuza Izwe. izwe. Those are the responsibilities. Ubolivikela izwe. Umsebenzi wami loyo ezweni engibekwe kulo Yes. esikholwa. Ubolivikela Izwe. izwe. Protect the land. And tilt it bese uyalisebenza Sure. izwe. I'm a steward. As umzalwane la ezweni. So now if kwenzeka and then abese sothi kena never defile the land. You don't defile the land with prostitution. Bala zonke lezo zinto lezo. You don't defile the land ngegazi. Into ehamba kwa protection la. Yabo awulingcolisi izwe. Don't defile the land. Yeah. So now ke asithi kubuyela emuva futhi. Okay. Siye lapha ya kwinto yewumbu. Okay. Uyazi ukuthi if kufika ngisuka ngiyongena ezweni elithize ngokungemthetho. Ngina inhloso yizwe. And mafaka lezo ngifuna ukuphatha authority. Ayikho futhi enye into engiyifunayo. Yingakho ngene ngalendlela engene ngayo. Ngifuna ukugrab authority. And ngizokwenza kanjani lokho ngizokuestablisha kanjani lokho I must find into econnector i-altar lami maliconnect ne-altar lalelozo. You understand? Ngiyakuthola. Almost all altars ahlanganiswe ibelethweni. Sure. Ukusuka emuva ama-whites ezongena afuna isibeletho somuntu amfica la. That is why and isibeletho make savunda enough ukhanda covenant ne-altar lami engenile illegally make savuma kuqala kuqhuma izinto ebesingenazo kulelozo. We've never had ibandla ukuthiwa kunomfundisi othwele. Yo madoda. We've never had. Eish. We've never nje had that. We've never had ibandla ukuthiwa nomfundisi odayisa ama-drug esontweni. Yinto nje usami angisho ukuthi eSouth Africa besingcwele but into obungeke uyithole nje. Into nje bengazi. We've never had ibandla okuthiwa ebandleni into ethi virgin umfundisi uyilalisa phansi. Besingaba namahlazo wethu but those things azange nje sibe nazo. They are so foreign to us. Izinto lezi bezikude nathi They are kakhulu. so foreign nje from ibandla leSouth Africa. But sezikhona to an extent that engathi sesizama sesikwazi ngisho ukakhomenta okay abafundisi abathwele laba futhi abakathatha. Sezikhona to an extent that nje yabo engathi sekuyinto si understandeka ukuthi hayi le igroup yalaba asabethwele laba. Siyampela nje siba nepeace ngendlela engayi-understand becomes a norm. Yes but lento ivelaphi. Sure. We've never had into ba kugezwe imali esontweni. Yo. Iyenzeka kanjani nje lonto ebandleni laseSouth Africa bakithi? Yo. Hayi angize kulesijwa esithanda kakhulu. We've never had ibandla lidansa lize likhathale lingekhizwe. Sure. Akumelene nomdanso. Hayi umdanso wethu sidansa sikhathale izwi alikho. Ivelaphi? Ngenise siyazi. And there is no hunger. There is no hunger. Zivelaphi lezi zinto lezi? Sure. Kucovenant wephi? Kukhandweni kuphi? Kukhandweni kuphi yasifamiliarizer? I'm telling you umuntu ozezweni ngathi phela uyasho ukuthi uthi uNkulunkulu kubantwana bakwaIsrayeli ningabathatha besifazane bezizweni yabantu. Inkosi yami. And weskinda nabo babantu badala uNkulunkulu nje. The issue was the womb. If the womb ya covenanta kwakhona icovenant phakathi kwewomb yeland yakho. Sure. Ne-land foreign, it weakens the land. It weakens the land. And it changes ubunjalo immaterial iland ekhandwe ngalo in each way or another. Njengoba kwenzeka in the physical, in fact kwenzeka in the spirit. Umuntu ofuna ukungena ezweni lakho akusikho ukuthi kena ke bangena benze zonke izinto just because bashiswa inyama, but it's more than that. Sure.
It's about building ubudlelwano obuthize bama-altara thize. So asibuyele emuva ngunika ihlutha zombuso wezulu ukupha emhlabeni nasezulwini. Yes. That is the issue of legality and illegality. Siya-understandana ngithi. There is a portal mhlawumbe evulwe imiss ukunga-understand kwabazalwane iposition yabo lapha yaphezulu kube nabalindi. Yo. Oh my God. Making sense. Kunomnya ngiphena igama leportal lesizulu. Kodwa kunomhumo esiwuvulile. Kwangena yonke lezi zinto bengizimenshina. Zangena zazinza. Zazokhanda indawo ekahle yokuzozinza kwe-illegality. Okay. Sithe ngithe noNkulunkulu nini. Yes. Then you've got the territory to rule upon ngenxa yalokho. Yeah. Angithi? Yeah. So sinezwe ligcwele ngezwe lethu. If you don't say a thing, izwe lobumnyama lizosho in the spirit world about. So illegality ivuleliwe. And so place of authority. Siqala ke sinama illegal immigrants sivulile thina ngokungatholakali endaweni yomlindi. Sure. So yonke into ke yasishaya ke isishaya in the spirit before zoshaya nyama. Okay. Ngisho ngoba sishaye ke kuze kube. So asibuke asiko kuposition asibuka khona lento le. That's why ngikho ngehle nalelizwe ngilebe ngikhuluma ngalo manje. Because bengifuna usazi ukuthi kahle kahle sibe position yokwabuka kanje ama departments onke. Maybe someone will have a question ukuthi, do we recover from this? And if we do, how do we recover? Into ebhlungu ke i-recovery ethi kulento esizonda kabi sabazalwa. Sayizonda to repentance. Oh my God. Khuluma nge-repentance manje ubona imbala ngempela yekholwa. Boya kahleke lapho. Ilapho and forgetting ukuthi indlela yonke yokuhamba noNkulunkulu ihanjwa nge-repentance. If we talk about repentance akusingoba ungcole kakhulu wathini. Yeah. Ukusuka kwiposition ukusuka nje kwiposition kubiza repentance. Okay. Awukho omunye umnyango. Umnyango yiloyo. Once you realize ukuthi ama gaps esiwashile adedela illegality. Yazomosha. Once you realize that, you go back. So you claim position yethu ngani? Ngokuphenduka. Oh my God. uNkulunkulu beyazi yikho sinike igazi kaJesu bazi ukuthi lezi zinto sizosehlela izinto zokulahla ama positions zosehlela izinto zokuba taken away ngezinto ezingancede ngalo. He knew okwethu kubuyela khona kuposition yakho yethu through repentance. Okay. As the church. Okay. And say yilapho uNkulunkulu asisinika how to go about. Okay. Or senibuyileke kimi and you regret ngokulahla indawo yenu. Then that's when uNkulunkulu asinika forward hambani lana. Njengoba sekwenzekile konke lokho, maybe ake ngibuze kanje lo mbuzo wami. As ibandla, let's say alibanga na ivoice kulento eyenzakalayo, and izinto maybe zigcina zilunga or zingalunga. Do you think ibandla lingaba na recognition from unbelievers if alizange laze lakhuluma? Ubuza izinto eziningi sekishilo. Ubuza izinto eziningi ngithi mina uJesu bethanda. Ngiyabuza. Ngithi uJesu bethanda zebusuku emini uphakathi kwabantu. So you know babudlamini. In fact kuyona wonke lama departments isinalo ibandla. Uthalisho. Nama politicians akho. Eish. You understand? Eish. It's not like ufuna siyolanda ibandla ehlathini sithi alibuyeke lingeneke and speaking to speak. Nama politicians akholwayo, sinama CEOs akholwayo, ama business people akholwayo. Ayikho department engenama kholwa. Oh, my God. But they are quiet.
And akusikho ukuthi mhlawumbe singathi siyabaxeka. Njoba ngisho ukuthi omunye uzoba ukuthi I don't know ngihambe ngifike phi. I don't know kufuneka ngihoxise inyawo mase ngikuphi. You understand a lot leyo? No, but maybe this lokuhlala ukuthi sixoxa nje kuzomsiza omunye ukuthi no man kulethi ngila kwa health and I can't allow njengomntwana kaNkulunkulu angikwazi ukuvumela le illegality iqhubeke. Akusikho ukuthi asinaba akukho la singenamuntu okholwayo khona. They are representative everywhere. Yes, sinawo ama representatives. Yonke ndawo. But it's a matter of isibindi. Ebese act upon leso sibindi. Sure. And stand up. So mawubuza umbuzo othi lokho akuzenza sivaleleke umlomo nalabo kufuneka sikhulume khona. Lokho kuzokwenzeka vele ngoba sikhulumanga vele. Siyakholwa ngakho siyakhuluma. Khona into ade ufuna ukuyigcizelela lapha encwadini ukuthi angazi ukuthi awubanga usayisho ukuthi ikuphi bekade ufuna ukuyisho impilo lapha encwadini. No, the issue that bends kakhulu kumina ne. Okay. Ilay land. Cabanga ukuthi bengirefer yona khuluma. Isisusa eku-understandeni ukuthi singabantu bakamoya. Okay, chapter ba. Okay. Oh, bazalwane bami, it is quite interesting. Yabona abazalwane laphana go TikTok. Baya oh my God. Sanibona lapho. Thank you. Ku chapter 2 ne. Ngikhuluma nge-spiritual realm. Okay. Chapter 2. Khuluma nge-spiritual realm lapho. Spiritual realm abantu balibiza kanjalo njalo kuya pronunciation. Okay. Izwe likamoya. Ngicabanga ukuthi izwe likamoya mina for my convenience ngakulibiza ukuthi ke na world of the spirit. Okay. Yes, for mina nalapha encwadini kumentionela lokho. Ngicabanga ukuthi enye yezinto esisilele kakhulu kuyona ibe si expected operate kuyo. Mhlambe Nkosi yami kusilele mina abazalwana abasilele. Okay, but ibe expected operate kulo njengabantu bakamoya. We must know where to take our battles to the spirit. There's a lot in just ngayikhonkarisha ngalokho. And ordinary mzalwane ngekho nokuthi ku5-fold noma ukuphi. You must know when to say yawona le. Yeah. Angishiftele. And how do I shift it? How does that world operate? Izwe yeah. Ngingena ngophi pho mina. So now you will come here kukhona into ebhalwe. I made a very good quote la. Ngoba masikhuluma ngento yeland we babo Dlamini. Masikhuluma ngento yeland asikhulumi ngento yamanje. Okay. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi sihluleke to understand ukuthi izwe libaleke kanjani thina. Ake ngifundele indawana le. Ngixoxa nomunye umzalwane la. Okay. And then I wrote this ndawanyana la ekhuluma ngalento issue, yabo. Okay. Ngizomention ngixoxa no mama uNonhlanhla Cabasha abanye bayamazi futhi ngwa social media, is very active there. Okay. And then she says this way, would get by and be intentional about acquiring a land, property and houses, right? There must be an offensive spiritual strategy towards acquiring territory. Offensive spiritual strategy towards acquiring what? Territory. The land issue is not a political matter, but a spiritual matter. Oh, yeah. Okay? Then, angeni sayithenga phela mangakufunda kona. Ungavezi konke. Akufanelanga. So now, if inland, yazi ukuthi inland has been so important kuNkulunkulu. Inland wablamini, I was taken by ukudalwa kwezulu nomhlaba. Okay. The Bible says uNkulunkulu inland lithosphere lesihamba kuyo ngenyawo wayibiza called the land out of the waters. And the waters are the mother He my dad. of the land. Ish.
That is why uma ngabe esewubhubhisile umhlaba ngamanzi ngesikhathi sikaNoah, the Bible says wadabuka wasefunga ukuthi angiphinde, because ngiphoqa unina ukuthi abulale umntanakhe. Ngiphoqa unina ukuthi alethe destruction kumntanakhe. Sure. Yema that. Yabo. So now you get to see ke manje ubu serious beland. Ubu serious iland ayisi kuba nje sinyathela lapha ezikwayo inempilo enkulu ezweni likamoya ekhandwa ngezivumelwano izivumelwano zama altar. So if we open the portal in the spirit of violate the land, siyazi disqualifier to harness the riches of the land. If you can allow drug dealing, baqhubeka isinom kanjani, sizo allow human trafficking, baqhubeka isinom kanjani, that is defiling. We are defiling the land. If we go size sifike la sikwazi ukuthi sigain kule bikhuba. My daddy. Simosha treasure. When you go to Acts 17:26, uthi wabakhanda ngabe ngifunda esilungeni but ngizozama paraphrase. Yes, uthi ke na wabakha abantu ngagazi linye, right? It and then wasesebabekela izikhathi abazophila ngazo and demarcated territories. Mhlambe siye kulento yama borders. According to God, because I'm sorry, kodwa phela abazizwa ayikho into ka borderless. Abanye bathi hayi umhlaba ungaJehova nokugcwala kawo. Isivumile. And then for it ukuzubuseke kahle. OkaJehova nokugcwala, hallelujah, amen. Ukuzubuseke kahle. uNkulunkulu Joshua 15 uNkulunkulu divide izwe lapho. Yosuka la ubeka isizwe sithize. Yosuka la ubeka borders and territories everywhere. Yo. Everywhere. Uma uzwe in the book of Hosea, uthi uJuda ufana nalabo abasusa ama landmarks ngenxa lokhululaka lami lokwehlela phezulu. Eish my dad. Is serious in the borders ngoNkulunkulu sesingayi weakenisha is serious. You go to chapter 23 of Proverbs. La sithi ukuthi uningasusi ikhonkwane sabantu abadala. Yeah. Lifundo liqhube. Yeah. Uthi futhi unganwebi imkhawulo. Phethe bengifunda ngesizwe kodwa ngizozama ukutranslate. Uthi unganwebi imkhawulo ukuze udlizwe labangenabani. Uthi ngoba bavikelayo ngonamandla. And I will defend their cause. Landmarks, borders and territories. They are very serious. Sesingakushintsha, but with God, borders, landmarks and territories are very serious. Ukuthi ubani ukuphi wenzani. It counts. Ngimbekela wenzeni khona. Sizojajwa ngesikwenze kwelento. As occupants nje. Uma ngicheka mama nala encwadini yakho. Uyayifuna le ncwadi. Some of the very interesting parts ngiyibona icontent yakhona. Okay. Uthinte nendaba ye-witchcraft. Of which ngiyabone abantu abaningi banokuyithatha kancane indaba ye-witchcraft. Mina ngibuye emakhaya ngiyayazi. Yes. Maybe mhlawumbe ukusibhaza nakuyona la indaba ye-witchcraft. Nisayithatha dlamini le. Deep. Akusinto engabhazwa indaba ye-witchcraft. As I said lapha encwadini ngathi la ngibhala ipercentage mhlawumbe 5% lencwadi. Sure. Mangathiwa nje singene kulezi. You know, deep kaphela witchcraft okokuqala nje i-department ethize kumandla emandleni obumnyama. Sure. I-department ngokwayo eranwa ngemigomo yayo nama rules akhona. Kuma departments zonke asezweni lobumnyama. And ithi i-department ethize nama categories ngokuqualify kwemimoya operator kulo category. Khona witchcraft eqondene nemindeni. Khona witchcraft eqondene nezwe. Yo, my dad.
Lapho sesikhuluma ngo-Illuminati. Yes. Lapho sesifuna lapho sesikhuluma indaba ukuthi lapho khona indaba ye-authority, land and authority. Uyayibona i-elevation yenziwa uNkulunkulu kithina ku-chapter 81 wamaHubo. Chapter 82. Yes. Ngithene woNkulunkulu nina because you must have authority. Isivela la. Because you must have a way to deal with these things. Sure. So i-witchcraft izwe lethu ufuthi wenze kahle ezabuza kodwa wena dlamini ngibuza into eyodwa asibuyele emuva. It's part of witchcraft into yokuzingela kodwa futhi wenze kahle wayibuza mhlawumbe uzamlekelela umuntu. It's part of witchcraft lento ukuthi umuntu mayizongena ezweni ngokungemthetho afuna ibeletho. Yeah. It's part of witchcraft. Wafika ungumprofeti ovela la uvela khona kwase sekulimala ingane nakhola wakhona sexual violation nakhola and most of our ntwana violate are the virgins. There is a secret in virginity. Matters of witchcraft wonke la. There is a secret in virginity. Ku virginity yawo ikingdom noma iyama noma iwe ikingdom nje ke noma yapi. Sure. There's a secret also ebelethweni. Mhlawumbe bazophenduleka ukuthi yini singabazalwane sidinga ukugunyazwa ukwenza izinto ezenziwe emshadweni. I hope you understand. Singavele siphula ukundlela esingene nje. Sure. Akusikho ukuthi into nje yokuthi abazalwane mhlawumbe indlela obonwa ngayo umuntu osisiwe. Istyle sabazalwane. Actually it's deeper than that. You will get surprised izinto ezingena ngomhlaba ongezansi. You will get surprised. Sure. There's a lot of witchcraft egcina ithakathizwe lonke engene ngomhlaba ongezansi. So we have to understand ukuthi ezweni likamoya kunemthetho. Kunama principles. Kunendlela izinto zakhona ezi-approachwa ngayo. Awungicheckele lapha kuyifoni ukuthi lento inakho ukufuna ukunqamuka mase iya ngakwi-hour ilokuzana ifoni akuveli lutho lapha akuveli lutho. Okay. Asimani singene ezweni likamoya nje. Kunendlela izinto zakamoya ezingenwa ngayo. Kunama rules, kunama laws, kunama principles. And thina bazalwane we just nje ngena. And si violate our principles amaningi. We even sometimes violate a principle of authority. Siphendukezele izwe lithi sonke siyalingana phambi kaNkulunkulu for an example. And then ukama hasilingana sonke la endlini kwamfundisi kwani zonke authority for what? Yayibala we don't even know lezo zinto sesivikela kangakanani kuba under authority nje kukodwa. You don't even know kuba nje under authority nje kukodwa even kuzona izinto ze witchcraft. And witchcraft ihlukene kaningi. Ama departments into esinga-addressa ngelinye ilanga inkosivuma. Ngo ibe nelokuzane yayo nje iyodwa. Ngelinye ilanga inkosivuma bakithi. Kodwa ke ubuyi-addressa noyi-addressa naye Dlamini. Okay. Sesizayithinda. Hayi, so uyi-addressa now. Uma niyangibona lapha emakhaya njoba ngisho nje uma engabuyanga address iyobe kunqabe yena ngiyamdayisa lapha live ngimdayisa bamngweni but nje mama siyabonga nje kakhulu siyabonga kakhulu ngiyayibona le ncwadi i-rich nezinto eziningi kakhulu ukunikeza nje i-content yayo nguni people and their religion spiritual realm the spiritual map of South Africa and the world. The Rainbow Nation, religion in SA, foreign religion, political system, democracy in the spirit, the way forward. Yeah, the way forward. The way forward. Yeah, iphela lapho i-content yakhona. Yes, bese kuba ne biography ye order.
lapho ngeke ngikuphe Mhlawumbe mama, if there is anything that you want to add kuyona le, what a very interesting subject kulonto besikhuluma ngayo lapha namhlanje. Maybe if you have anything that you would like to add nakubantu besibuka nje lapha emakhaya egameni lika Jesu. Ngizothi siyabazalwane ngiyacela ukuthi sikukhuthalele ukuzithola irole yethu kukho konke ukunyakaza kwethu noma kwanhlobo. We've got a lot of spaces. Sure. Akukho umkhawulo eba masingatholakala. Nethi nje sidinga ukwazi ukuthi kulomkhawulo ngingena kanjani njengomzalwane. Yeah. And futhi asikukhuthalele ukubona impikude. Ngoba lento iyama legal and illegal immigrants isibhudubezile. Bekufuneka sifunde kuyona ukuthi kukhona la sixegise khona. Okunye sisikhulekele isibindi. Kungaba khona ukuthi asixegisanga bakhona babonile. Kodwa kwaswelakala isibindi. Izwe ke sesimisiwe la simiswe khona uNkulunkulu. Libuswa ngesibindi. Izwe libuswa ngesibindi. Ngiyamhlonipha babudlamini umuntu omele into yakhe noma ngabe wrong, at least eyakhe. I like it. At least yakhe. Noma isingaba wrong noma ibe right, kodwa yona yakhe. And uyayimela. So siyasidinga isibindi sokuyimela into yethu noma ngabe si wrong. Not ukuyimela kimina nje ku space sami ngedwa, but ukuyimela ku level yebandla, ku level yezwe. Sure. Enkinto ezoyicela kubazalwane. Ngiyabonga uMongcolo ngikhumbuza le. Abazalwane kule season esikuyona. Let them not be intimidated by prophecies aqhamuka ngaphandle kwezwe. Kuthi ngikumbuzana lento. Ngizoyicela le. Eish. Ake ngibuke ama characteristics omuntu ngoba bazalwane manokuthi many a times in the Bible uNkulunkulu usebenzise abantu abasuka ngaphandle kukaIsrayeli ukuba discipline amabexabene noNkulunkulu. But buka ama characteristics wabo. uNkulunkulu ubengamlethi mhlawumbe ngizozokala harsh la, but why not? uNkulunkulu bengamlethi umuntu obelow ilevel yakho. Angikwazi ukuxoshwa indlala ezweni lami bese ngizoprofeta wena. Sure. Hey. Oh my God. Ubeletha umuntu nawe uzothi umbheka. Ukwazi umlalela. Angikwazi ukushiya imess ezweni lami bese ngizoprofeta wena. And abazona basibheke is prophet esingana solution. Yeah. That is frustration. Yeah. Angikwazi ukufika bese ngithi South Africa is going to be doomed. Kwaphela nya. There should be a way out. Lento yaxabanisa uNkulunkulu noJona. Uthi uNkulunkulu uJona ngiyele Nineve ubatshela ukuthi ngalezi zono zabo ngizobhubhisa. Number 1 uJona akabathandi. Yeah. Abathandi nje. Hey. Awukwazi uprofeta kubantu ngabathandi. Awukwazi. You know there is a land ngizayisho lento engingayoshumayela kodwa ngaphandle kweSouth Africa. Ngezathu zami ezithize yakunenkinga ukubashumayeza laba bantu. Ezizathu zami nje yabo. God spoke to me. Fortunately spoke to me even before my first pulpit part kwabo. Bathi uNkulunkulu kimi pray for love bathande. And I found myself thinking I refuse to preach to these people ngabathanda. I refuse. Ngiyezwa ngizobe ngikhohlisa abanye angibathandi. And I refuse ukushumayela kubo nginjani ngabathandi.
And I had to stay the whole night before my first pulpit. Ngifuna uthando labo. uNkulunkulu, I love them even today. I just love them. They know my heart. I love them. Yo, my dad. Even today. Angikwazi ukuletha iprofet ezingabathanda abantu. Phela isiprophet akufuna siyise ku-intercession. Yeah. Yabo. Okay. Angingahambi kakhulu. uJona uyamthuma akabafuni. Yabona? Abantu baseNineve. Amphoqa uthatha indlela zakhe yakoTashish wenza ukuthanda kwakhe. Okay, uNkulunkulu umlanda ngenhlanzi ishona la nje yakhona wena. Uyafika laphana uyawudlulisa umlayezo. Bayaphenduka. Angizoyixoxa konke indaba bazana balifunda phela. Okay. Bayaphenduka. uNkulunkulu reverse punishment. Right? uJona he nearly committed suicide. Ukuthi uNkulunkulu reverse punishment. Uyabona ukuthi babafuna babhubhele. Ngempela imphatha kabi lento ukuthi ngeke besabhubha. Yabona? So we don't need such prophets. Okay. You abazalwane abakufunde ngomoya. Kuzosiphoqa kona ukuphila kumoya. Abasifunde abazalwane ngomoya. Ukudiscern isiprophet kakhulu ezivela ngaphandle kulesizwe. The prophecies adudulo alethwa ienvy. The prophecies alethwa people just want the doom for South Africa. And they're not even going to gain anything from that. So abazalwana besutatazelishwa ziprofeto. And umuntu who has never prophesied something positive about your land. Like never. Why kufuneke at this moment umlalele? Sure. So that's another thing again yabo ngana into ba abazalwane no man abazalwane abame strong. Oh Nkosi yami. Bame strong in the Lord abazalwane. Bathandaze njoba besho ukuthi bathandaza. We appreciate that, but we want something more than prayer. Sure. Abazwakale indawana abazoccupy. Khona abazalwane banga-occupy nanto nje abane influence. I know ukuthi occupy puna influence uyezwakala mayikhulumile. Use that influence. Ulizwakala iphimbo lebandla in the matter. Oh, that's powerful. And stand in purity, guys. I stand in purity. Yeah. I stand in purity. Stand in cleanliness. Yam attract uNkulunkulu lo nto le. Yeah. Iyali attract indlebe kaNkulunkulu. Ngoba inature yobuNkulunkulu. Yeah. Purity nature yobuThixo. uNkulunkulu ebona umzalwane eme kahle in terms of holiness. Phambi kwakhe uzibona yena umzalwane. So angeke siyidoje indawo ye repentance. Ngeke siyidoje. Siyayidinga. And iyona ezosinqobisa. Sure. Yeah, maybe that's what I can say. Yo, bazalwane. Ade uNkulunkulu siyambonga kakhulu, siyamdumisa kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngiyabona nje sinye isiprofeti besibhalwe ku Facebook sithi South Africa downfall is going to be worse than Zimbabwe. No. Yeah. Yes, an apostle I can just stand up and just say yes, there is no such. No, there is no such. Yeah. I can just stand up and say, no, God is not up to destroying us. uNkulunkulu up to kusibonisa la siwe khona bese sivuka. Yeah. Sibe real ngezono zethu nathi. Bese siboniswe like inweba le ndaba yazi. Like you know, we talk even about the matters of umususu yalapha. We talk about is prophetess idala like idala upon South Africa so ukuthi imvuselele enkulu izoqala kuthina. Yes. Babudlamela. Imvuselelo ithwala abantu abanamandla okay yini imvuselelo ithinta iphi aspect ake siqale lapha. Mhlawumbe angibuzi ngiyasho ngize ngizophendula lento engiyibuza. Okay. Imvuselelo masikhuluma ngerevival basisele the great revival ithinta iphi aspect yabantu okanye yebandla. Imvuselelo ubithinta izinto in totality. Okay. And imvuselelo iyahlambulula before imanifest. Oh, I thought.
ithinta yonke into. If we say size sikhuluma ama matters of great revival la kufuneka isithinte politically, isithinte economically, ithinta zempi zethu, Yeah. ithinta like all aspect, isithinte spiritually. So now uma imvuselelo nje inature yayo, imvuselelo phela ayisikho ukuvutha okufikile kuleyo land ngaleso sikhathi. Yes. Imvuselelo kufuneka sibone kuvuselele konembeza Nobuntu. Yeah, in totality. in totality lelo gama likusho konke uyabona, and all aspects of the land. So now and imvuselelo ngensuku zogcina ngothulela umoya wami phezulu kwenyama yonke, angithi ke uyayibona iza nabo abadala abasha kwathengwa ngathangana, and then uyayibona ukuthi abadala babona imbono baphupha amaphupho abantu abancane begijima nayo. Okay, so now imvuselelo yehlela abantu abasenamandla, that is the youth. Iphi youth ya South Africa, iphi youth ya South Africa zoqhumisa imvuselelo ayidla ama drugs, ayitraffic. Yo. You understand ngisho? Ize kubani? Izoqhumisa ba? Mina sengizokhuluma ngemvuselelo to concentrate on the spiritual side of it. Ake ngikhuluma into controversial. What if lokunyaka zongaka sokuqala kwemvuselelo? Yona engle ngene ngayo. Phezulu kunjalo kunje. You understand ngisho? I know it's controversial. Yeah. What if ukuqala kwayo lokuqala abantu bethu silokisizwe lethu? It's a political side of it. Hey matata. Ukuze kuzovuswa la youth yethu engene ku sex slavery, engene ku human trafficking, engene ku kunjani? Say it. Ku drug addiction. Ivuswe ebese gijima nayo in all aspects. Yabona? Because imvuselelo iyacleana. Ukuyimvuselelo nje ukuze yehle iqala ngokuhlambulula. Oh matata. What if this angisho ukuthi yiko, but what if uma sivumelana ukuthi imvuselelo iza in totality? Phela uNkulunkulu bethi silethe imvuselelo usho ukuthi even our economy, our wealth, Yeah. izovuseleleka. Yeah. Kuzovuseleleka yonke into. Yeah. Uspiritual bese fike conclude ukuthi uThixo ukhona. Sure. Wehla kwenkazimulo. Now mama nomhla ka-30 bathi umhla ka-30 kuye kwaba nama controversies amaningi lena ngomhla ka-30. Maybe nje ngiyathanda ukuthi mhlambe imasi ingavala ngokuthi mhlambe iliphi izwi ongalinikeza abantu. Ngiyazi ukuthi abanye maybe they are in fear ukuthi hey umhla ka-30 la kunokuchitheka igazi, ya umhla ka-30 la abantu bobulalana njalo. Ngiyazi ukuthi abanye ba-interpreta ngendlela ezahlukene. Yet nabantu laba bokuyona baphusha amamashi lawa akusiyona into abayishilo kulena abantu abayichazayo. Abanye bayi-misinterpreta njalo. Maybe nje angazi mhlambe khona izwi ongalisho kuona wonke umuntu nje oyi-endozayo indaba yamamashi futhi nongayi-endozi nje, maybe a word ongalikhuluma nje kubantu belalela. No, okokuqala nje bezanwane or noma ubani one interest. Istand sethu ngamakholo. Ilesi sithi no guys invade. Yeah. Noma singazama uyiqhamukela nge. Our land has been invaded. Department of Home Affairs wethu bamoya kwaze kwangasebenza nokwenyama. Sure. You understand? So uJesu uyasho lapha ku chapter 10 ngayo ukuthi okungena ngesango uyafohla. Yeah. And akafohle nje akagcini lapho uzokweba. So we must just know ama illegal immigrants, they are illegal. Sure. And something should be done nga. NeBhayibheli yasivuma ukuthi abangenanga ngendlela and something should be done ngalokho. Yeah. Qala lo. And then umhla ka-30 June usho nje uDlamini. Umhla ka-30 June waziwa bawuhlelile. Ukuthi ume kanjani. Yeah. I don't have full weight phezulu. But the only thing engayisho kubathalwa ukuthi siyasazi stand somuntu. Yes. Ukuthi
asisiba bokuchitha igazi. Amen. Nginesibindi sokusho lokho ngoba kuyinto yakhe abazalwane. Ngingasho futhi ukuthi umhla ka-30 June uchitha igazi, cha. Yes. I'm not saying. But we know in nature. That's right. So and then ke usakhuluma kanje, we've got both abantu abala ngokumthetho nokungemthetho. Yes. Ay nasemabandleni Nkosi yami sinawo abazalwane ke abequmncele ngendlela abeqa ngayo besizwa inkosi nazi mayibasiza. Yabo asi-address lo. Address ngoba sibelusile. Yeah. Taka baba engathi kufikeke kahle kodwa noma ngabe uthayita kakhulu. Buza ukuthi kodwa ukufikeka basi-addressa kanjani lento ngathi akufikekanga kahle ngapha yabo bayizimvu phela sesibaphetha be. Because addressa kanjani nixoxisane nomzalwane nilungise angazabe novalo umzalwane selokho egodolo ukuthi Nkosi yami ngizokwehlelwa izehlo yabona nje. Kahle kahle umzalwane weqinisa kufuneke ngabe umhla ka-30 umthusile kakhulu mangabe esuka ngaphandle kweSouth Africa ngoba phela izinto zenze ngomthetho njengokwezi lokho esekulindele. Yes. Ngaphandle mephenduke ngapha yabona njobe ephenduke ngapha akahambo lokuse amaphepha senza ngokusenza ngendlela phela mase sikholo. Akuyele ngasekhaya siyabonga uJesu ufika wamamkela akahamba lokusiza izinto bese buya ngendlela akufuneki nje umzalwane ngabe uqhaqhazeliswa umhla ka-30. Ngithi siyakholwa izinto zizenza ngendlela engangenisa kuyafohla. Yebo. Mama siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Bazalwane bami siyabonga kakhulu. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu. Thank you so much bandla Nkosi. Sihlele kanye naye umama lapha. Sikhuluma indaba zaphezulu. Uyophinda sivakashele lapha ngiyakholwa ukuthi uyolenza ithuba lokuthi aphinda abuye lapha. Kodwa ke mama, it is in my spirit ukuthi mhlambe before we close mhlambe uzosinikeza nendlela ukuthi abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe. But before that ngiyafisa it is in my spirit ukuthi should we not let you go without declaring nje to the land, declaring nje kwizwe lonke through the frequencies wawo la lezi inkundla lezi la basibuke khona. If you can just speak a word nje and you pray for our people emakhaya kuphina kupla abakhona khona. Siyabonga kuqala kakhulu ukutholakala kwami. Ngiyatholakala, you can get me ngo WhatsApp. Encourage kakhulu WhatsApp kune call. It's a 063 882 6574. Angiphinde 063 882 6574. Mana mama uphinde ukugcina ngiyibhala la 063 yes 882 65 74. Email yes mbali yam ongenayo ayi uyam egcineni. Okay. mbaliyam.mp@gmail. Okay. Yes, mbaliyam.mp@gmail. Okay. Facebook Mbali kaSobahle Khalipha. Okay. Wow. Yo, yes, mama siyabonga kakhulu. Yes. Sicela usibongele kubantu mama. Amen usikhulumele nje kubantu and even the land. Thank you so much kubona bonke ababesibukele nabezobona lo msebenzi. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokwenza umsebenzi omkhulu empilweni zethu, uzosivula amehlo lapha nalapha nje, encourage ilokho kuqala mhlawumbe ngaqala kukho. And i-declaration ngicela ukuyenza nje through prayer. Ngicela sikhuleke. Yes Lord. Lasha mahana senehana sidiada saimai huliyahana sidiada masia ana seda ashia kadamia huliyahela siniahatia anahatia selia amahelas halia siria hatia elamasa hania hila seria latakania darasi elemesia hala hulia seria larasetia matia kanana
Madia Helia Rasa, Madia Hela Zedia Hatiara Latia Serebesa. Oh, Sia Halalela Shadia Halala Rabosa Netia Karalasaya. My King and my Lord, Jesus Christ. Jesus. Kosi yakho konke. Eyenza izulu yenza umhlaba yenza konke okukukhwisekela ngezwi lokuhlakanipha kwayo. This is our land. Usulidalile walenza nemkhawulo yalo yonke wasibeka our land South Africa. Lizwe lethu elithandekayo kithi elisenhlizweni yethu. Hey, izwe lethu uNkulunkulu wethu osiphe lona lisipho in which we are sojourners along with you kulona. Our King, our Lord, we come firstly in repentance, O Father. Mazia Allah lizia hata lerebesanatia karabasaya. Lasingenzanga kahle as the steward in this land. We recognize ukona kwethu. We recognize ukona kwethu futhi siyakuvuma singabeki imbandela yokuzithethelela. Wena uNkulunkulu konke singakwenzanga ngendlela uyaqonda futhi uyakwazi. Everything esikuphoxe ngayo uyayiqonda. Ukubonga kwethu kunye igazi lika Jesu lisamile ngenxa yethu. Hanama shanama sialere salati akana masalere besai. Hililere sakana ya lere sana atia kana larabusaya. Hena ya lere saya netelere sena anasiya. Henia la lere saya letia kana na ya lere setia amasente. Hilirilia sana ya Leria Santa la Raseta Lereseya Matia Kalala Raseya Holia Sananaria Lerosetia Hananaria Helesi Hiliriada Yalara Lesen Leretenia Hata Larasetia Eta Masaya Katianaya Hella Larelesetia Mata Katalarasaya. My King and my Lord. Position us again in the place of authority. As your church, Nkulunkulu wethu ongcwele njengabalindi phezu kwezwe lethu, sibuyisele endaweni yethu yamagunya. Halamaya, helara setia ananara sete lerebesaya. Liakalara sante lerebesaya liete lerebesa larabosaya. Ha, Kosi, we are convinced ukuthi thina masita stand right with you. Kulula ukuthi izwe lethu lithi fall into place. Father, forgive us labe kufuneka sikhulume khona sathula. Labe kufuneka siphasa khona ijudgment sathula, for you said we are gods. UbuNkulunkulu bethu aphelelanga uma singaphasi judgment endaweni efanele. My King and my Lord, we stand before you. We stand, Lord, because we believe uNkulunkulu wethu ukuthi umusa wethu wakho usanele. Siyamakholwa kanye nebandla at large kanye nezwe lethu. uNkulunkulu wethu onamandla, the governance of our land. You are the King Jesus Christ. Okhulume kakhulu ngokubuswa kwezwe nangezikhathi zakho. Ukhulumile nezazimthetho uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukhulumile nabo bonke abantu in all departments. Baba wethu namandla wonke, shall you please open their ears again to hear your voice. Vuselela unembeza Nkosi ekulawulweni kwezwe lethu. Mashana matala rabosara matia karalasa. Father, help us to understand that the land is the inheritance. Esiyokwa
okwahlulelwa ngalo phambi kwakho ukuthi siliphathe kanjani. Sithandaza ngoba siyakholwa egameni likaJesu. Baba uqinisile siyazi. Uthe imvuselelo uyibeke esandleni sethu siyiningizimu Afrika. Qala ngokuvuselelo nembeze ekholweni kwayo. Nkulunkulu wethu ongcwele, all the representatives of the church in different departments and levels and walks of life, we pray for them. Nkulunkulu wethu egameni likaJesu. Can you please Father babuyisele kwi-track efanele baba ongcwele ukumela iqiniso lakho. Ayikho enye indlela yokubuswa kwezwe successfully unless libuswa ngeqiniso. Nkulunkulu wethu namandla we agree. Ivulekile iminyango nemithombo kokunganaki kwethu. Zangena izitha Nkosi izwe zalilimaza. Now we lift our hands, oh Father. Give us wisdom and understanding, even knowledge on how to repair the situation. Nkulunkulu wethu siyabonga. Wena Nkulunkulu sizwa njalo. Sivusele Nkosi true and real intercessors. Azosikwa ifesana ngezwe lethu. Abanganaliseki Nkosi ubusuku nemini. Let them speak, Father, on behalf of the land. Let them come to the doorsteps of heaven ubusuku nemini. Nkulunkulu wethu ongcwele alizwakale iphimbo labo. Emnyangweni yakho bese uyaziphendula. Father, we pray because we believe. Mashana natalara se elazila rakodia madasa inana maseriasa iliza madia kana madiara lozateya eliazara makotiara la diasa mehaye ilizaria makotiara la diasa mahananaya etaka yalala reseleke tana mashara lasia iliridia kasenya madaka larasia tela basia aniala liriasa ya maketeneresaya kenaya larabosara matayesa. Oh Father. Father, when usizwa njalo, when usizwa njalo, when usizwa njalo, Father, we're not only praying for the church, sikhulekela nobavusile Nkulunkulu wethu ongcwele ukulwa impi yokugwayimbwa kwezwe lethu. Father, we pray for them Nkosi begcwele imigwaqo kina madara la sora dia soro lobokana saya. We pray for your wisdom, oh Father, ukuthi zonke izinto bazihandlisha njengoba wena bewuzozihandlisha. Magaraliela Father, elaria saya Nkulunkulu iliribasana badiara lerade kasana baseya elarabadia sana badiara lerebesikana na masaya. Father, we pray. Father, we pray. We thank you, Lord. Meet them exactly at their points of need, where they need security provided. Yes, Lord. Where they need protection provided. Thank you, Jesus. Even their families, God. Even their families, God. Yes, Lord. Oh. Yes, Lord. Do it for your glory. Do it for your glory. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, God. Thank you, Lord. Bazalwane simbonga uJesu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, besihleli naye kanye umama, ama contact wakhe iwona la wabona lapha escreenini uma ufisa ukuxhumana naye.
egameni lika Jesu Kristu. And ke ngicela ukwenzela isimemezelo asibone lapha ePretoria ngomhla ka-13 June ePretoria, the corner of Steve Biko and Pretorius. Steve Biko and Pretorius silapho bazalwane sizothandaza lapho egameni lika Jesu. Siyaqala ekseni ngo-10, and don't forget our last gathering izobe iseSoweto ngomhla ka-31 October la khona sithi inkazimulo yokugcina. Sibonane khona lapho ke bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyoqala ekseni ngo-10 eSoweto ngomhla ka-31 October egameni lika Jesu. uNkulunkulu makanibusise, makanifihle nonke lapho emakhaya. uNkulunkulu makadunyiswe bafowethu egameni lika Jesu. Qhubekani nje nithandaze lapho emakhaya, qhubekani nithandaze egameni lika Jesu Kristu. Make sure your voice matters in the spirit. Your voice matters in the spirit. Continue to pray wherever you are ulapho ekhaya egameni lika Jesu Kristu. Mawufuna ukuxhumana nathi ke 0788 417 844. Ngisithola na ku Facebook egameni lika Jesu. Ku Facebook siyatholakala khona ST Dlamini. Sibonge kakhulu bafowethu, uNkulunkulu makanibusise nonke ke. Sibonane kwi episode yethu elandelayo. God bless you.